It's Mega Grace Hour on Vuma FM, adult radio for the young at heart. It's exactly 6 minutes before Mzogologo, Gabriel Sitole and Pindi Kega. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bambanga sengiyavala. Ngicela ukukhuluma nawe ekseni ngaphambi kokuqala usuku lakho namhlanje ekseni. Ngifuna ukuthi kuwena, what you have is the key for what you do not have. Lokhu onakho kuyisikhiye salokhu ongenakho. Ngamanye amagama uNkulunkulu kunikeze lokho nakho ukuze ukwazi ukuthi uthole lokhu ongenakho. Lento oyiphethe esandleni sakho nekhona empilweni yakho iyona eyisikhiye sokuthi ikuvulele leminyango yezinto ongenazo. Bamba ekseni sengiyavala, ngifuna usebenzise izinto onazo vele ukuze ukwazi ukuthi uthole lezi zinto oyifisayo enkosini nezinto ongenazo. uMoses wasebenzisa induku ebeyiphethe belusa ngayo kwaba yiyona akayisebenzisayo ukuvula ulwandle olubomvu. Waphakamisa nje induku kwenzeka isimanga, waphakamisa induku yaphenduka yaba zinyoka eyadla inyoka zikaFaro, ngoba wabamba imfihlo ukuthi uNkulunkulu uzosebenzisa lokho enginakho ukuze engenze ngithole futhi ngibone lokho engingenakho. What you have at the moment is the key of what you do not have. Ngamanye amagama sebenzisa into oyiphethe esandleni sakho ukuze ukwazi ukuthola izinto ongenazo. Sebenzisa izinto uNkulunkulu akakuphathise zona nezinto uNkulunkulu akakunikeze zona ukuze ukwazi ukuthola lokhu ongenakho. uPaul benosile ngesikhathi besejele basebenzisa amazwi abo. They used what they had at the moment. Basebenzisa amaphimbo abo badumisa. Ukudumisa kwabo bakwenza ukuthi bethole lokho bebengenakho, bakwenza ukuthi bavuleleke ejele baphuma baphunyuka. Sebenzisa lezi zinto uNkulunkulu akakunikeze zona ukuze ukwazi ukuthi uthole lokhu ongenakho. Abafana bakwazi ukusebenzisa nje izinkwa ezimala babenazo bayinikeza uJesu, wayiphinda zabaningi kwankondleka amadoda awu 5000, ngoba lezi zinto ezincanyana oyibukela phansi oyithatha kancane izona uNkulunkulu akayidingayo ukuyisebenzisa ukuze akunikeze izinto ezinkulu lezo ongenazo. Ungayithathi kancane izinto onazo ngoba uNkulunkulu izona akayidingayo ukuze kunikeze lezi ongenazo. Yini oyiphethe namhlanje esandleni sakho? Yini onayo namhlanje ungayisebenzisa ukuze ukwazi ukuthola lokhu ongenakho? Mhlawumbe omunye unezi lokuthandaza, sebenzisa umthandazo wakho ukuze ukwazi ukuthola lokhu ongenakho. Mhlawumbe omunye uthi mina nginezi nje likaNkulunkulu kuphela, sebenzisa lona uNkulunkulu ayokwazi ukuthi akuvulele iminyango obungakwazi ukuyivula. Yini oyiphethe esandleni sakho? Intoni oyiphethe esandleni sakho? Lokho nakho ikhono ongakwazi ukusebenzisa ukukunikeza lokhu ongenakho. Ingani impumputhu uBartimeyu waye nephimbo nje wamemeza uJesu, wamuzwa wamphilisa, wamvula amehlo. Wasebenzisa lokho akanakho nje ukuze ethole lokho akangenakho. Ingani owesifazane obesephile eminyaka ewu12 enesifo somobo, wasebenzisa nje lokho akanakho, ifaith yakhe encanyana nje, wabamba umphetho wangubo kaJesu wasiwaphila, wanqamuka umopho obusuophe for 12 years. Yini oyiphethe esandleni sakho namhlanje? Lento nayo iyona uNkulunkulu ayokwazi ukuyisebenzisa kunikeze lento ongenayo, ngoba what you have at the moment is the key for what you do not have. Sebenzisa into oyiphethe namhlanje ukwazi ukuthola lento oyifunayo. Lento oyifunayo isentweni oyiphethe namhlanje esandleni sakho. Iyona yokuvulela iminyango emikhulu, yokuvulela nezinto ezinamandla zifike empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.